kakhulu sibhekise kobani kubantu abasha. Hallelujah. This is your Bishop NS Vilane. Ngiza kuwe ngamagada somoya. Ngithanda ukubingelela abalandeli bethu ngabe basibuka ku YouTube, ngabe basibuka ku Facebook. Noma ngayikuphi la nisibuka khona, la nisilandela khona, noma nisilandela ku TikTok. Siyabingelela egameni lika Jesu. Namhlanje inkonzo yabantu abasha sibungaza abantu abasha. Siyabathanda abantu abasha bayikusasa lebandla. Masibabambe kahle ivangeli lababamba kahle. Abantu abasha bangenza okubonakalayo, bangenza umehluko. Njengalokho ngaJune 16 abantu abasha baseSouth Africa basukuma bema baletha ushintsho ezweni lonke. Nabantu abasha bakhona manje bangalenza ini bazalwane ushintsho. Hallelujah. Mvumeleni ngikhulume noma ngishumayele phasi kwalesihloko lesithi building a strong foundation for a successful youth life. Building a strong foundation for a successful youth life. Tshela makhelwane ukuthi you are going to live a successful life. Mtshele ukuthi uzawuphila impilo ephumelelayo. When you are a history changer. Njengabantu abasha baJune 16 nawe uzawuba history change. Ikhona bazalwane. Uyakholwa yini ukuthi you are going to be the history change? Mawukholwa thani amen. Nguwe lo lethu ushintshe ekhaya. Mayingakabe yabakhona imoto ekhaya izawuqala ngawe. Nangale ekhaya kunaleli sango leli elincane lokungena abantu abahamba ngeenyawo, hamba ovula le moto. Nendlela esakha ngayo ya prophet abazalwane. Wakhidle enkulu engena garage usho ukuthini? Usho ukuthi imoto awuyifuni ingene. Vele uvana ubiyele, shinje eligede elincane lokuphuma abantu abahamba ngeenyawo. Alikho igede lehamba ovula igate boba abasambeni siyovula ama-gate, siyo-extend izindlu zethu, sifake nama-garage. Sisho ukuthi kokuhle nabo senza njani? Siyakwamukela. Hallelujah. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. Ngifuna sifunde izwi lenkosi. Ncwadini kaJeremiah chapter 29 verse 11. Verse elijwayelekile. Ngobe ngiyawazi amasu lenginawo. Ngiyawazi amasu noma amaplan ngolimo olujwayelekile. Ngiyawazi amasu enginawo ngawe. Yebo. Yebo, ngoba ngiyawazi amasu lenginawo ngani. Yebo. Yebo, amasu ekuniphumelelisa, hayi ekunilimata. Amasu ekuninika lithemba nelikusasa. Nkulunkulu umuntu nje umphathele amasu okumphumelelisa, okumnikeza ikusasa. Kodwa Sathane umuntu omusha umphathela amasu okumdestroya. Thulela ndleni. Nkulunkulu unamacebo amahle ngempilo yomuntu omusha. Kodwa Sathane uphethe amacebo okumdestroya umuntu omusha. Ziningi izinto uSathane abadestroya ngazo abantu abasha. Oqala badestroya ngendaba yokuthanda izwe lamanje. Bangene ezweni bathi shi. Yonke into ekhulunywa enkonzweni bagcina nje ukuthi amen nakuthiwa inkonzo seyivaliwe bayoqala la bagcine khona. Nikhona bazalwane. Asilandele amaplan noma amasu kaNkulunkulu ngempilo zethu. Silahle konke okunye. Sathane ufuna ingane encane ingakafiki na 18 years. Ivele izale. Iphindi lamanise. Ithi yohlanganisa 18 years. Vele seyiqedile ukuzala. Ayidestroye. Ithi sabhala matric fail ngoba inesisu. Amaplan kaSathane. Funa umuntu omusha kumfaka kwidakamizwa. Amfaka otshwaleni aphuze azangalazi igama lakhe. Adakwe azendlule ekhaya angasaboni. Hallelujah. Amen. Khona insizwe engiyaziyo
Sake sathi sihambile siye ekhaya. Ebusuku ngabo-1. Bathe ngizwa lo muntu othi go. Ilala ithintile. Before yolala yenze njani bazalwane? Ikhotha-khothile. Kwathi ikhotheka mawala. Sengibathe ngiyavuka ebusuku ka-1 ngizwa go. Hayi, kodwa lo muntu uyakokoda khona la ekhaya kodwa akakokoti kule room engilele kuyo. Hayi mina ngiphume. Liyocheka ukuthi imali lokokoda. Ngithola insizwa ikokota eroomini layo. Ngendaba lebe ikhothe ngakhona iphume iyogqitha amanzi. Mase ibuya kuyogqitha amanzi ayisaboni ukuthi yila ngiphume khona la. Sengiyambuza ngithi wake wakokoda kodwa umuntu endlini yakhe na. Hawu, sikuphi la? Ngithi sekhaya. Uthi angiboni sengimangelele izindlu ukuthi lana ngikuphi. And manje ngikokoda ngiyesaba ngoba ngifake isikhindi nje sokulala kuphela ngiqimbile. Kodwa ngikokoda la kufanele ngilale khona. Endlini yami la ngivuke khona ngawuchitha amanzi nase ngibuya ngenza njani? Ijongo yesitha ukudestroya. Uthi ngize babe nokuphila, babe nako kwenze njani? Uchithile. For I know the plans I have for you. This is the Lord's declaration. We are declaring uNkulunkulu emini. Uthi noma bangathi awusilutho mina nginamaplani ngawo. Noma bangathi likusasa limnyama, kodwa mina uNkulunkulu nginani bazalwane? Nginamaplani bantu abasha. Kulelizwe elimosheke kanje. Kulelizwe elitsheke kangaka. Labantu abasha abathanda izinto. Awukho intweni wena sisi. Thina siseyintweni. uNkulunkulu unamaplani kanjani? Amanje. Lalela ngifuna sibheke ukuthi kuze lamaplani uNkulunkulu anawo ngeimpilo zethu aphumelele. Yini okumele siyenze njengabantu abasha? Number 1. Fanele senzeni njengabantu abasha? Kuze amaplani uNkulunkulu anawo ngeimpilo zethu aphumelele. You need to be born again. Sinabantu abasha laba born again. Not born again. Wona ngani ukuthi ba born again? Baphambana yonke into efundiswayo. Baphambana yonke into eshunyayelwayo. Bantu abasha, you need to be born again. You don't need a boyfriend. You don't need a girlfriend. Anidinga mahabla. Anidinga vapor. Anidinga drugs. Nidinga to be born again. Kuzalwa kabusha. Izelwe kabusha. Ishijile impilo yami. Izelwe kabusha. Thambisa igama lakhe. Izelwe kabusha. Ishijile impilo yami. Izelwe kabusha. Ithambisa igama lakhe. You need to be born again. Ngidinga kuzalwa kabusha. Bantu bami, uma ngabiza ngamunye nangamunye, sikuzwile uhlabele ekhwayeni. Sibonile uswenkile ngevintage. Sibabonile abanye bafunda imemezelo nabanye babiza iminikelo. Sinombuzo ukuthi wazalwa yini kabusha? Because unless a person is born again, he will never see the kingdom of God. Umuntu angazalwanga kabusha. Umuntu omusha angazalwanga kabusha. Ngeke ahlangane necebo laNkulunkulu ngempilo yakhe. Cebo laNkulunkulu ngempilo yakho uqala ukuhlangana nalo, mzukwana uhlangana naJesu. Nikhona abantu abasha? Hayi bo bantu abasha nikhona. Amen we youth. Washo ugogo wathi youth, we youth. Nikhona na. Icebo laNkulunkulu ngempilo yakho hlangana nalo mzukwana uzinikela kuJesu. John 3:3 phone.
What got John 3 verse number 3? Jesus replied, I assume you, unless someone is born again, he cannot see the kingdom of God. Jesu wathi kuye, ngiqinisile, ngithi kuwe, ngaphandle kokuthi umuntu adalwe kabusha, ngakwasezulwini, angeke awubone umbuso wami. Ngaphandle kokuthi umuntu azalwe kabusha, ngokwasezulwini, angeke awubone umbuso kabani kaNkulunkulu. UNikodima kuyamhlupha lokho ukuthi siyabuzwa Jesu ukhuluma ngendaba yokuzalwa kabusha. Njengalokhu mina sengimdala kangaka ngingabuye ngizalwe kanjani? Ngingabuye ngibuyele esiswini sikamama na. Uli Jesu ufuna uzalwe ngokwezwi, uzalwe nangani? Nangokwamanzi. Ngalamanye amagama malishunyayelwe ivangeli uphenduke, mase uphendukile bese uyabhajadiswa kuphi? Emanzini. Bese kuyabalelwa kuwe ukuthi uzelwe kabusha. Siyezwana abantu abasha? Njengabantu abasha awujoyine ekhwayeni. Ikhaya lami lisemazulu. Ayiqali lapho, wayiqala lapho sovele wayibambisa inxele. Iqala ngokuthi ushunyelwe livangeli, ubone izono zakho zikwehlukanisa naNkulunkulu, ubone izono zakho zikwethwala ziyokuchitha esihogweni, bese uthi angifuni ukuthi mangedlula emhlabeni ngekulahlweni okunguna phakade. Phakamisa isandla makwenziwe i-altar call, wemukele Jesu. Wemukela kanjani Bishop? Exactly nje na uqoma umfana uthi nami sengiyakuthanda, na Jesu uyavunywa ngomlomo, bese kuyabalelwa kuwe ukuthi sonjani na sewusindisiwe. Thule bandleni bantu abasha. Ngiyamangala mina ukuthi ngikuthola kuso easy kuqoma abafana, but ku very difficult ukuthi nivume Jesu njengenkosi. Hallelujah. Bafana bakuthola kuso easy kushela ngokuza la safuna ukubona man yazi konke ngihluphayo man mangibona uvalo ushaywa nguwe. Uyabona nje aphambanisa magaba ayikhotshile inguzi mala nangibona wena ngishaya uvalo mase ifika lapha seyaphambanisa nangibona uvalo ushaywa umbani we. Ikhona abantu abasha. Lalela mntu omusha. Ngizwisise le. Make sure uthi ebusheni bakho uyamemukela Jesu njengenkosi nomsindisi. Wenze kahle wafika esontweni. Sizwana abantu abasha. Vele esontweni baza kushumayela ngaJesu. So ufikile esontweni, fika kuJesu. Kulamalanga sinabantu abasha abafika esontweni kuphela. Bakwazi konke okwenziwa kuphi esontweni. Bayakwazi ukuhlabela ekhwayeni. Bayakwazi kufunda imemezelo. Bayakwazi ukwenza yonke into eyenziwa ngabantu abasha. But inkinga yabo Jesu akakangeni ngaphakathi. Khona bazalwane. Jesu umuntu omusha ufuna ngene kuphi phakathi. Sibuzwe nakafakaza. Kunezinto ezimngenile. Yonke into oyenza ngaphandle kokumukela Jesu i-performance. Uyaperform uthola stage. Ipulpit akusilona stage. It's an altar. Yokukhulula abantu laba boshwe khona. Kodwa mawuze epulpit ungasindisiwe uzoperforma. Hayi bazalwane namhlanje ngizodlala umdlalo wokufunda imemezelo. Namhlanje ngizodlala umdlalo wokuthatha umnikelo. Namhlanje ngizodlala umdlalo wokucula ku praise team. Konke it's a stage. It's a stage play. Sebasazi bomama ukuthi sithindeka kuphi. Kuye ngifuna ukubamba bomama bangicabanga ukuthi vele ngihamba na Jesu. Bavele bakulele phansi. But fill my cup, Lord. I lift it up, Lord. Usosa bomama yebo, ulibambile wakuzimala.
lento elamlonyeni ayisuka iphakathi isuka kuphi emlonyeni bantu abasha bangabe impilo yomuntu omusha izoba yisuccess nangabe impilo yomuntu omusha izoba impumelelo. You need to be born again, not to be born against. Uzubona ukuthi uyabona against abaningi babo ibona labahlekisa ngevangeli bathi hayi inganekwane le thiwa Jesu uyabuya kuze manje akabuyi. Uyabuya Jesu wenza njani? Uyabuya. Lalela mntanami, musakujaha izinto zasezweni aziphele. Labakhuluma singisi bathi abafana ababukekayo neyintombi ezinhle sengazala imazi sazozala. Shothi ujahe nje into ujahe imphuphe ngalamanye amagama. Abantu abahle basengaveli. Awuthule bandleni. Njengomuntu omusha zalwa kamusha. Uphume 8 ezintweni zasemhlabeni. Yini umchamalazeli? Nangapha ngini? Nangapha ubani? Masenkonzweni ithomo. Ayayeke. Mase bishaya ngiyathembisa abantwana babo. Uthi balikhala impilo ngosingavele sambe sonke sithi hey akuphunywe enkonzweni kuye ngapha. Ngiyakutshela avuliseke tuwe banibani on the stage. Iyo. Izwe liningenile. Nento zaNkulunkulu nayithanda. Khetha kube kunye. Khetha kube njani? Kube kunye. Wahlabela Shomo waseSwazini. Wathi khetha wenzani? Khetha ufunani? Khetha ubhekephi? Ilanga lingakashoni. Uyakhethwa njengomuntu omusha. Awubi jack of all trades, but master of none. Hayi sisingcimile mina ngicina ngolesihlanu kubuhlaba mntana sekhaya. Ngenzela ukuthi ngesonto ngoba ngizawuvuka ngenkonzweni ngivuke ngikahle. Ngabe ngomgqibelo angokuthinti. Bese kuthi ke ngesonto mangiphuma hayi ke sengishaya uvalelisa sengenzela ukuthi kusasa mangivukele emsebenzini ngiright. Alihambi kanjalo ivangeli. Ziphi intombi ezizawuhlukaniselwa ivangeli? Ziphi insizwa ezizawuhlukaniselwa ini ivangeli? Akuhanjwa nemithwalo. Khona ngoba sasihlabela kudala sithi azidliwi izono. Amen. Azidliwi izono. Azidliwi izono. Azidliwi izono. For a successful youth life. Shomle ngane yami basakuthumela euniversity ubuye uthi Jesu soluyini uyinkosi. You need to be born again. Make sure that you were born again. Khumbula ukuthi impilo yakho wayinikela kuJesu. Wawenza umthandazo wokuvuma. Awuzange nje uyibambe staff ukuthi hayi mina bazalwane ngalandela umama. Uyamukela Jesu bantu abasha. Okwesibili nangabe lempilo yakho yabantu yobusha izoba impumelelo. You need to repent from the life of sin. Repent. Leligama nelithi once nje wathola igama nelizawuqala ngo lisho ukuthi sekwenziwa okwesibili. It's a repeat. Nikhona abazalwane. Nakuthiwa repent. Usho ukuthi bobheke kuphi le.
Watshelwa ukuthi le ndlela ohamba ngayo inobungozi phambili. Wase sowenza ini? Read. Awukwazi ukuthi kushunyayelwe Jesu boweba. Kodwa ngisophendukile osoluyeba. Hliziyo beyimbi, sophendukile kodwa solinjani? Yimbi. Awukaphenduki. Uthe nje wajwayela. Wathi sengiyabaza abaza. Bara nathula kangaka le nto engishulumayelayo. Hawa. Isashunyayelwa kodwa. Iliyo. Hawa. Ayi noma ngathiwa noma ngingaphikisa ngithi akusiyo ngeke ngiyeke. Ngoba iyamsiza umuntu omusha. Yenza njani bantu abasha? Kuze bonakale ukuthi uphendukile, you have repented. Izolo bongathunywe ekhaya thumeka manje. Izolo bongabahloniphi bazali bahloniphe manje. Izolo bonabangani babafana kube nguwena wedwa inkunzi malanga phakathi kwabo. Phuma bafanele uyintombazana. Izolo bowusemantombazaneni bonakala ukuthi nguwe phuma emantombazaneni. Wawunenkomo esasihlabela kudala. Hlale bafazini kunjani madodeni? Hlale madodeni kunjani bafazini? Sasihlabela intombazane ithanda kuhamba nabafana. Hlale madodeni kunjani bafazini? Hayi amabhesti. Uyawena labangazi siyawazi amabhesti. Nakhona yabona nje umuntu wakutshela ukuthi ibhesti yami nayo usuka kutshela ukuthi indoda yami engumshosha phansi. Mawindoda nje waba nonkosikazi othi mina nginebhesti eyindoda bowazi ukuthi usesithenjini. Ngapha mina ngutshela iqiniso ngiChrist. I know, I got you. Oh besti, ubesti nama benefits. Ubesti nje, uthi nje besti yena akasheli. Uya befriend. Isoka liyashela. Liqonywe besti akenzi njani akasheli. Uvele nje befriend. Kodwa ayithole zonke indleko ezitholwa yini isoka. Kodwa ubhesti yena alikho ilanga esikhumbulayo uthi mzukwana ayibika wathini. Wathi nje awusoyimngane wami nesi. Mhlawumbe kunjani mngane wami yazi? Kukhumulile mngane wami yazi. Lo munye uthi sithando, lo munye uthi mngane. Kodwa bonke ama benefits abenza njani? Ayafana. Siyezwana bazalwane? Amen. Hayi best. Zawuyeka labangazi. Zawuyeka labenza njani? Abangazi. Repent from your wicked ways. Zonke izono maziphele. Inhliziyo ibekwe Emini umusha entambama umama uMrs. Sorrel so. Repent from your wicked ways. Phenduka. Ungabi nomphako. Hayi bazalwane mina siyathandana nje asenze lutho. Silinde umshado. Niyoshada nini? Hayi in the next 4 years. Hambe lesikafti 4 years ungasizi uyagula kwawena samself yobowenza njani uyagula akwazi kuhamba nomphako thina uma sihamba ama trip sasenzela imiphako siphelo liqude lingaqhotshwa livele nje livulwe la kuphela bese liyaphekwa lithi lingathi liyavuthwa lifakwa boshaladi lifakwe yonke lento la lifakwa bokhari lijikele bovu lithi chu bese lifakwa oven yayazi le stove lesiya
okwakuthiwa welcome Dover. Bese ngathi liyoma sikhumba sakhona sibe crispy mawusidla sithi fahla. Bese kulethwa kukhona le kaftini zakudala zazi round bese ivalo zakhona zibe nemvenge kwakuthiwa ngama cake tin. Ezinye zazensimbi sentayela kuthiwa yini cake tin. Bese ifakwa lapha cake tin. So unikezwa sikhwama kuthiwa ungayilahla isikhwama sami nalesikaftini sami. Ngiyakutshela sasifika esikolweni ikude lingenamilenze, ikude lingenamaphiko, selizibhuka nje, silishaya salivala kuphi endleleni. Ayikakafiki nebhasi. Kodwa umphako soya ngasephelele. Mina ngiyamangala abantu abasha nahamba nomphako. Ningawudli. Siyanibongela. Hayi siyalala nje singenzi lutho. Ishite elimhlophe lingcolise endlani elimhlophe. Hayi siyanibongela. Halala siyanibongela. Nikhona bazalwane? Akuhanjwa nemphako. Uyabanjwa indlala. Umphako udle ibhasi bengakenzi njani ngakafiki. Repent from your wicked ways. Izindlela ezimbi zilahle. Nala bakhwenyana abangaziwa ngabazali. Bakhwenyana abangakaveli. Bible lithi ninganinyakazisi uthando isikhathi singakenzi njani singakafiki. Mangabe njengani yami wena usabheke ngasesikolweni kusho ukuthi fanele ngaba akukho umuntu othandana naye. Ngoba wena usaya kuphi esikolweni. Ngeke ukhona ekubamba i-education nothando ngapha. Nikhona bazalwane? Baba kunye. Lokunye uzobuya ukubona. Hamba nami bantu abasha. Yawuthi mzukwana sobuya e-university. Sewusebenza. Sawunezinto zakho. Sobasizile nasekhaya. Seyilake ungaqala ukukhuluma khona ukuthi yazi ke manje sengingamthola engithandana naye. Manje nje akuthandana nezincwadi zakho. Nawe se-university thandana namamojula akho. Ikhona abantu abasha. Besivele sazi ke ukuthi uzayimosha phela. Sesivintage vintage. Sebathi manje sakusiyolahla amasokethu. Ubhanyulwe impama umfana ongakhiphelanga ngisho cent. Ayishaya igwala ubusi impama bathi va. Basho labasekudeni bathi shaya mfana lisaka livala liboshwe ini mlomo. Because usuke wajaya izinto ebezingakufanelanga. Lempilo kuze ube successful ziyalahlwa lezi ezinye izinto. Awukwazi ukuhlanganisa umgroove nesikole. Kuzawuphasa kunye kufaile kunye. Ngama Friday lapha nanisuke enkonzweni yabantu abasha la iphuma ngabantu mfundisi. Nga5 emakhaya niyabuya ngabo 3 ekseni. Nijike mjukuzweni. Hayi bishop besiyodla ubusha bethu abudliwa ubusha beyaphela. Nawu ukudla benza njani? Beyaphela. Thina kulamalanga vele nje singenele bakithi akusakhulunywa ngabo success ukuthi angisi salesman bazalwane ngumshumayeli. Bazamlanda bazozama abo salesman banitshele ngesuccess. Mina ngiyini bazalwane ngingumshumayeli wevangeli. Domusha makaphenduke. Cala khona nomfana omncane kangaka. Uyawubuka njani? Yawuthi ufike emshadweni lapha sowukhathela usafune lutho because wakofola walima wadonsa inqola wadonsa amageja wadonsa bodalmente wadonsa yonke into abafana bazokudonsisa yona empilweni. Badonsisa nabafana. Bobuza bodadewenu. Bobezwa bathi angisafune indoda mina manje ngifuna istand. Ngakhele ingane zami. Babadonsise kologiya. Wena usafuna ukuya khona. Nakathi umfana uyamtshela athi ngicela khona ukuthi awuyeke hey into nje ukuthiwa indoda
angifuna la ihambe khona babadonsise ngodifu wena ngane yami safuna ukuya khona bezwela bakukhuza bathi hey yawuphela ukuphapha uthana ngiyeke bengekho emsheni bele bayazi babuya khona badonse ngologiya helele inkani manje abazazi noma bangomama noma bangabantu abasha baphakathi nendawo nje ibutho elindimndim ibutho elinjani elindimndim bahlala emakhadini kuze kushaye 3 ekseni ngoba bangamasotsha enza njani ayikhuzayo indoda bayikhumbula amaphini inyanga naye abayikhumbuleli ukuthini bakhumbulela nje kuyithuka kodwa ucathi ingane idlala hlele emathaveni lapho ingane idla ini thule bandleni bazalwane gama lenkosi male ncwadi yezenzo sahluko 3 verse 19 funa ngakho phendukani nibuyele kuNkulunkulu phendukani bantu abasha nibuyele kubani kuNkulunkulu yebo kuze esule licala ledonodeni le ndaba yokuthi umncane kangaka wena sonezono ulala njani ebusuku yazi sono ukuthi sinzima kanjani siyakuqeda ubuthongo ucathi sekusile uthi uyavuka uthole ukuthi nga-2 ekseni akusalaleki sobathe udliwa yini phakathi so alesulwe ikala bathi umncane labanye bayahema ebusuku mabalele kukhala lezi ingane abayihushulile umncane kanje sokungumfelwa umncane kanje sokwe washonela yithi lesingazi wena uyazi ukuthi na ufika lapha emtshadweni sewuyashada lapha uthola ingane sithi hey first born uyazi wena athi 3 4 akusiyo yokuqala phenduka ikala lezono zakho lenziwe njani lesulwe sikuze sohlala uthi nginezono Ansabahlabela amakhorasi ngoba vela azisasali nizenihamba nazo niyayiphakeja zibe yiluggage bese nihamba nazo kanti ziyasala zenziwa njani bazalwane ziyasala hayi ncikise nje ekazi ubishop yabona kokile indaba manje ngeke ibonge ngeke yazi khona okubonayo khona wenza njani tomusha khona ukubonayo khona wazi namabhodlela sowaqeda abhiya ukuthi lona so iqedile itrap makasi qedile bayana singababalela manje itrap iphelile lena lebovu lena leletha izodeliver lokushini khona bese bayivala yedwa dala ivala ubambe esibili omunye ubambe esithathu itrap zono mazihlanzwe abafana labaqoqa amabhodlela bawadayisa sebakhe imiliyoni ngamabhodlela aphuzwe uwe bakhe imiliyoni thule bandleni bazalwane ngizama ukukhuluma nabantu abasha before singakhuluma nge-success before singakhuluma nge-good career before singakhuluma nge-better life asibeke i-foundation sithi number 1 to be born again number 2 to repent phela kuba born again lokuvuma ngomlomo kodwa i-repentance ilesikhathi sowuzilahla lezinto abanye bavuma ngomlomo kodwa solo bazinkonkoshela abafuni ukuyidedela ziyadedelwa ziyalahlwa zingabe isalandwa thule bandleni bantu abasha
ngibona izandla zithi zabangizondayo ngale ndlela. Hayi noma ungangizonda mfoka khanye ngeke. Angibona izandla zabathi siyasizakala. Siyasizakala. Therefore repent and turn back, that your sins may be wiped out, so that season of refreshing may come from the presence of the Lord. Hey, abanye benu bafile stress nabo depression nabo anxiety nabo konke kubambe wena because you have not come to the season of refreshment. Wafika kuJesu ushaya umoya. Awutholi my message nathi kumele agedeni waphilea uzayithola impama mawufika. Hey, thina sasizalwa nezinsizwa. Khona insizwa engiyilamayo seyashona. Intombi yakhe ayithandana naye komunye wemizi yasendaweni. Indlela ayibiza ngayo eyayizwa ngayo ukuthi sowukhona phela ayengekho amafoni ngalezi ikhathi. It's either wawushaya ikhwela manje ikhwela latshela abantu ukuthi khona obizayo nomzala aphuma aqalaze ukuthi ngibani lophumayo nako ukhala ikhwela la ngenhla. Lo yemfo i-toilet la khabontombi yakhe isivalo sakhona kwakuyiseke. Manje makazomlanda kuzezwe ukuthi okhona wayedonsa itshe ashaye leseke. Number 1. So uyazi ukuthi sonjani? So khona alindalinde. Aphinda lishaye wesibili mfundisi usukazi. Aphinda athi alithi ku itshe. Sekusho ukuthi i-patience iyaphela manje. So kala kumnyanya lo muntu lo hlala emnyanya. Muzi mama bafana ngabe kwabayile leshaya umthoyi wanjalo ebusuku. Indlela yokumbiza washaya kwesithathu. Before wanje uyaqala enze njani adike ini mba. Bafana banishaya abangalobolile. Shaya nje ushawa mahala. Ba! Namhlanje sebavele bathi nje to check TikTok waiting for you at the gate. Sambona umuntu omusha yashabasha ngaleso sikhathi sibukela ibhola iWorld Cup. Asisuke sithi lo uzawudlula. Sendingene. Biza inga lokaphethe uyolala nini wena? Hambala. Sasa kiwe esikolweni. Uyazi ukuthi kusasa before esikolweni uzodika yini imba. Ngani ngalesikhathi sowuphendukile. Lithi ngeBhayibheli uNkulunkulu uyawusula izono zenu maqede bese aqala a season of refreshment. Abanye asiwazi namakhobi abo ukuthi banjani. Babuye kanjani ebusweni. Stress isikwenza ube nebala elitopele. Ube mnyamana ube mbana. Waba mbana yini inkinga yakhe? Akasimbana yena. Ile zono zimqindezele. Sono siyaqindezela. Sono siyagqilaza. And the season of refreshment will do what bazalwane will come. Kona abantu abakholwa kodwa they are not refreshed. Uzwa ngezinto abayikhulumayo ukuthi you are not fresh. Nezinto abazenzayo ukuthi you are not what? You are not fresh. Nangapha singanaki kakhulu. Nangapha nangabe izono zikhona. Mazilahle. Azenziwe njani bazalwane? Mazilahle. Mangabe khona umuntu okwaziyo ukuthi wena abayena bonke kodwa nje umfundisi wakho umazi ukuthi uyakwazi. naNkulunkulu futhi wenza njani uyakwazi. Noma ngabe sokusho umbhedesho lapha
uthi umdali wezulu nomhlaba. Hallelujah, hlela maphansi siyambuka ukuthi hey sekushoda nje lahle namuye uza kahle shoda nje lahla nakalahla nje amatsotso uza kahle shoda lahle ini amatsotso uza kahle mangalahla nje bobhofeni kuyathembisa kona shoda nje lahle bobani bobhofeni uza kahle mangalahla nje masayida uyabona kuyathembisa kuya usebuyasa kodwa nje sekushoda kancane. Uyamthanda Jesu kodwa nabafazi nabo phakathi uyabathanda. Uza kahle sekushoda nje uthalahlike. Koni ngoba sasihlabela kudala lithi dilika sketisa dilika sketisa dilika sekushoda kudilike nje zona. Uyamthanda Jesu kodwa iketi ziyalela. Akungadilika zona uyawukhonza kahle. Yanazi na Jesu futhi wenza njani? Yanazi. Ngakho ngiyamthandazela ukuthi loya abanye kusela inkani Jesu bamthanda kodwa inkani ama pitbull yini ama pitbull yabamba iyeke ithelwa amanzi abila endlebeni kungayenza yenza njani yeke thula bandleni bazalwane. Ayi next season sabe next month sobe sesingena kwenye season kodwa lena siyavangela nje sivangela kwangathi asikhulumi namakholwa kwangathi sisetendeni. Thule bandleni bazalwane. Uma ke sawurepentile you need to confess your sins. Amen. You need to confess your sins. Sihlushwa ivangeli lelo my young lions bafundisa abasesebasha bashumayela ivangeli elimnandi kodwa ezinye zezinto ezisizile izolo bayishaya zisizile nini izolo. Wathi nani kuze umuntu omusha afakaza athi bazalwane ngiyambonga Jesu wangilekelela ekuthandeni bafana. Lalela ukangizwa. Wathi nani kuza umuntu omusha othi ngiyamthanda Jesu wangelekelela ekuthandeni ini abafana. Noma ungeke ukufakaza zonke bala nginye la ngasike sizwe nje ukuthi wakulanda aphi Jesu. Confessing your sin ukwenza ungabuyeli usheshe kubuyeleke esonweni lesingavunywanga. Hayi thule bandleni sheshe kubuyeleke esonweni lesenziwa njani esingavunywanga. Ziyavunywa bese ziyashiya. Ngiyamthanda Jesu wangilanda etshwaleni. Abanye basavakashela ngoba bazange bafakaze ukuthi Jesu wabathola babamba ihamba beyiyakaza belikudla indlu ini ukhamba. Abazange bafakaze ukuthi ngiyambonga Jesu wangilanda emadodeni abantu, wangilanda ebafazini babantu, wangilanda ekwebeni, wangilanda ebuthakathini, wangilanda ekuthandeni inyanga, wangilanda ekuthandeni imithi, wangilanda lapha nalapha. Lo bufakazi buyakubiyela. Benza njani bazalwane? Buyakubiyela. Ziyavunywa izono. One of my late daughters in the Lord wake wathi bazalwane ngizovuma isono ukuthi bengimtshontshela umlungu ebengisebenza kuye. Bamhleka labanye bathi hawu uzalwane omdala kangaka angaze afakazele kodwa kwamsiza waphunyula. Labanye bamkhumbula wafakaza enkonzweni wathi umlungu ebengisebenza kuye bengimtshontshela bengingasathengi boshukela bengugiya kamlungu. Impuphu ngigiya kuphi kamlungu, bonke kutapa kuphi kamlungu.
Nasengithula ngathi nani lisasebanjwe lapho bazalwane. Abasali bashukela bebelungu. Aziyekwe impupuzani zabelungu. Insipho zabelungu nje yokwasha mase ngibona ukuthi iphelile ngivele ngifike ngishaye wafu. Ngiyawutshela uMessi sithi insipho iphelile kanti igcwele kabani? Ngami. Thule bandleni bazalwane. Hallelujah. Let us confess our sins. Amano ivumiso. Ezinye na ubona ukuthi nangivuma phakathi kwabantu bawomangala. Ziyavunywa nakwakhokeli. Ziyavunywa nakwafundisi. Umfundisi ngizorepent. Ngithandazele. Yey. Ndiwa kwaba nabafundisi abathathu. Laba bafundisi abathathu laba bafuna abaconfess komnye nomunye. Bema nabathi bafundisi ngeke sibatshela abazalwane ngoba nasingabatshela bangamangala athi kanti siyakholwa senje. Wathi kuthiwa kwaqala oqala wathi yey ngiyakholwa kodwa imali yabazalwane ngiyiqede ephu elini imali. Yey bathi ayisakuthandazisa brother. Weza wesibili wathi yey ngiyakholwa kodwa baphelile abafazi babantu. Bathi yey sakuthandazisa brother. Nkosi kwenzele ini? Umusa. Weza wesithathu wathi mina nginenkinga. Inkinga yami bangengizwa indaba. Angikhona ukusibamba. Ngitshela omunye. Manje nje inkinga yami manje ukuthi yalo usenishilo. Uthi nidla imali yabazalwane yobatshela. Yalo kusewushilo ukuthi bakuthethile amakhosi yobatshela. Nayi inkinga yami. For the very first time abafundisi ababili babe bacabanga ukubulala ini umfundisi. Ngoba wathi angazi ukuthi ngingamthulisa ngani. Ngoba noma ningangiphi imali kulakimi nje. Noma ngabe benginqumile ukuthi ngeke ngitshele umuntu. Wathi ngabona abantu ngiyabatshela. Umenza njani mhlangano umfundisi nje? Hey. Juwala bafundisi baphathwa isisu lababili. Uri phela sithi siyaconfessa kuma my brother in the Lord. Now my brother in the Lord. Lababili baconfessa abazange babe nenkinga sono somunye komunye. Kwaba inani lowathi njalo kusenishilo. Mina vele inkinga yami le. Ngiyawudinga umthandazo kodwa inkosi ingakangilekeleli nani nje lokho engitshele kona ngikho guarantee. Ukuthi ngizawusho noma ngenze njani? Ngiyasho. Confess your sins. But ungayi confess into yamfundisi lo. Zoba nenkinga. Zoba nani? Uyawuthona bokuconfessa kanti boyisakaza. Elindaba yakho igcwale izwe lonke. Ikhona abantu abasha. Need to confess ukuthi mina Jesu ungilandele kungahloniphini bazali. Mina Jesu ungilandele bengitshontsha amapeni ezinye ingane esikolweni. Mina Jesu ungilandele bese kufana nesitimela ngidosa amatiloko. Yasazi isitimela sendlula phezansi. Ngaye ngathi ngizama ukubala amatiloko ngaze ngayekela. Solo nje aqhamuke njalo. Ngaze ngathi angwazi namanje. Kuze kwema ngihlala la ngihlala ngimalo waze mathilo bestimela thimangaka. Hayi uma umuntu angazenze simkhombe usidinela ngoba bekasebenza khona. Ngisho nje wabala. Manga awadosa ukufanana enye dosa 180. Enye dosa. Hayi awalingana. Silekeleleke mamjanga zalusebenza experience yakho. Dosa ngapha. There are long trains in short trains. Depending on which one come get, but la abanamatloga amakhulu ukuthi ku-200 trucks or 100 trucks
200 trucks I'm not less than that. and 100 trucks. Sensiza ke. Ma-commodities. Yalizwa manje igama lakhona. Thina sithi isitimela kuthiwa yini? Commodities. 100 trucks, 200 trucks. Bikhona bazalwane? Omunye ushaya nga-100 trucks. Jesu angakwenzela ini? Musa. Omunye ushaya nge-200 trucks. Jesu angakwenzela ini? Musa. Abafana nabanumzane bonke we-commodity. Abafana nabanumzane. You are very young. Turn to the Lord. The Lord will help you. Amen. Into engiyithanda ngama-ON abangihlonipha. Ma-boyfriend langaphandle. Uyakhona ukumbona lo mfana nendlela ngibingelela kwase kungithanda ngakhona ngenzeka kube thandana nengane yami. Umangala ukuthi manje lo mfana ngoba akakhona umuzothi bless you baba. Lona legama la bless you baba ulithathaje. Utsheliwe ukuthi indlela yokungenisa. Na usewathi bless you usakulalela. Wathi sawubona nje uzawuvuma endlini. Awu bless you baba. Bless you baba. Manje lona wasuhlonipha kangaka. Uthi bless you baba. Ngomkhonyana. Wendodakazi enkosini. Nabo makhosi bakhona. Bless you baba. Oh bless you. Imali yasingihlonipha kangaka. Makoti. Zonke izono maziphe. Inhliziyo ibe ngcwele. Sengifuna ukuthandaza abantu abasha. Ungayigibeli istaff ngena ngesango. Ongangeni ngesango uyini? Uyise. Khona bazalwane. Number 4. Consecrate as vale ngale. Consecrate your life. Khona ngoma yayicula kudala ubaba uDerek Nzimande. Ithi consecration. Ithi consecration. What is to consecrate your life? Kunikela ngempilo yakho ube nesivumelwano naNkulunkulu. Uthi mina Nkosi ngiyaqatshulwa indoda mzukwana bangibula iveli. Ngale kwaloko azikhali maqabulana, azikhali malala, mine ngikhonza uNkulunkulu nangomzimba wami ngize ngingene emshadweni. Manga kumshado ungakafiki lize likhale ini icilongo. That is consecration. Having a covenant with God. Yes, consecrate your life. Zehlukanisele bani? Kristu. Zehlukanisele uKristu. Bayekele bakubizwa amagama la ngaphandle. Thiwa hayi lento le iphili. Ayinamizwa. Kanunayo. Uthi wanquma unikele impilo yakho kubani? uKristu. Basikwe ngapha bathola ama-C section nama-B section nama-F section. Wena nje sokuyihlalela ubheke kubani? uKristu. Bhekani uJesu umboli-ke nophiwa amandla nguye. Thwalo yenu yobalula nobamba kalula lalela ngane yamsengiyathandaza ubathetele bayinikele ey'dakamizweni iy'mpilo zabo, bayinikele bafaneni, bayinikele emantombazaneni, bayinikele emhlabeni
uthi mina noJesu savumelana senza isivumelwano ukuthi eyami impilo ngiyinikela kubani? uJesu yena yedwa. Consecrate your life. Nabathi bayamvimba abafana bayamisa endleleni ngani yami bathi manje uthini ubatshele ukuthi I wrong address mina yami impilo angaziphatheli yona ifihliwe kubani? kuKristu. Wena uvuma kalula nje yakhe yabonakala athi duzane vele nje intombi lekhona la. Consecrate your life. Wala noma sebakulilela bathi hawu senda zamshiya uthi ngeke ngitatazeliswe ngamagama ayise. Hawifa lakho liyodliwa ngani? Amanje yodliwa yintandane. Nasekuphelela bangalidli ngeke ngadayisa ngobuzibulo bami. Consecrate your life. Yehlukaniselwa uKristu. Mawuthi mawunyathela ukuthi Jesu wele Jesu wele Jesu wele Jesu wele Jesu wele Jesu wele. Mawuhamba la uhamba khona mnyakazi emadimoni. Mawuhamba imbuso yobumnyama inyakazi. Ithi nangu umzimba ongcwele. Kanso kagijelwa ngomoya. Consecrate your life. How much of it? Sidinga abantu abasha abanjalo. Hayi kumagwaba nezono. Yebo bakithi. Uzenzele isinqumo sokuthi mina umzimba wami olithembele ikamoya ongcwele ngeke ngiyingcolise. Siyezwana abantu abasha, angiyukhonza omunye uNkulunkulu, angiyunikela ngomzimba wami kokunye, kodwa owami umzimba ngiyawunikela ngawo kubani? uNkulunkulu. Khona bazalwane, njengomuntu omusha qinisekisa ukuthi izisekelo zalempilo yakho zingiyo yini, zingizo na. Ungakheli impilo yakho esihlabathini, ungakheli impilo yakho ku-foundation wrong. Qinisekisa ukuthi i-foundation yokukholwa ingiyo na. Ngale mawenze njalo wobamba kalula endleleni, zohamba kalula kuphi? Uzobala sewushada nangabe inkosi yawuphi umshado. Mawuthi manya lapha emnyango ungena kuthiwa sukumanisa uyangena umakoti. Singaboni iveli emhlophe kuphela, kodwa sibona inkazimulo, sibona ubungcwele buhamba ngeenyawo. Hayi abanye bangena umoya lapho sekugcinwa siprofit, sekugcinwa ini siprofit. Dala kuhanjwa kule ndlela sesiyanamkelisa. Mawungena njengensizwa kuba nangu umkhwenyana angena ngapho shaya istep wenze nje. Bantu bangene moya, bantu bashaya inini. Uzwana umkikizo wakhona nje ukuthi ubone ukuthi hayi sebamane bayenza funa uhlamba. Bona insizwe ezinye zigiya, bona omama bathatha amabhayi bawahambise emoyeni, bawahulisa phansi bathi ngwele Jesu umuhle uNkulunkulu, wahamba kahle umuntu omusha, wazigcina waze wafika lesikhathi yashona phi leyo mshado. Safa ama corrections
sesiyadlulisa nje bishop sesiyadlulisa nje. Hayi bekumele kwenjalo. Senabonakala nemishadweni manje senadlala bomashampulane. Nawangena ubone ukuthi hala dala lathula thuthi juba. Imishado yayizolo beyingakandi ngeyitebhisi ejika kanenge. Beyande ukuthi nabangena nezipelesi zakho ulande ezinye insizwa eziphila impilo yokholo. Nani ingena lapha uzwe lekima kasulaya kanema shatali yabahande. Uyizwa ukuthi lensizwa beyizehlukanisele bani uNkulunkulu. Zamanje senisipinela ngejuju kumla nje imishado yayizolo beyangekho nama keyboard. Ile nje ngaka attenda 2 emishado kushaya accordion. Wabona bakhe. Uzwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Hayi manje. Bona ukuthi la mashala bombo lawa. Sadisike asimasi uNkulunkulu. Uthayimisweke nje kwathiwa time jo. Mawufika kule lapha ehlalela ufika ulitshele ukuthi ubonisiwe uNkulunkulu ukukhombile cha ningaziyeke. Nebe solo yonke leminyaka sifuna imbono singayithola. Wena uboniswa kanye mase ushada. Thule bandleni bantu abasha. Amacebo namaplan sesiyawazi. Sesenza njani? Siyathandaza. Akube nabantu abasha labazazehlukanisela abantu uKristu. Ubuye bomama ntombazana yami laso emshadweni. Bazophumula amapinobho labengafasiwe nezipeledu. Labo zipha faswa kwathiwa ngqi. Bize ukuthi bakhokhele bazokutshela lalela ke ngane yami phela manje. Njengakule uBishop senza kakushadisa nanomkhwenyana ke. Lokho solufakaza uthi awuthintwa uyakhopha uyakhahlela sowuzawuthintwa ke manje. Emnikezisa ngesi right afaka indandatho. Ubone nje ukuthi kade ipractice walento vele. Awukubhayiza ulethele bese kuthiwa hayi lesibese. Yabona kudala ipractice wakudala lento bayishaya. Jesu akakwenzela umusa. Sithandazela abantu abasha banjalo. Abangeke balinake kakhulu izwe. Abazonaka izinto zaNkulunkulu. Sikhulekela bomama abanjalo. Ngoba nani bakhokheli abakhokhela okuphambene neso. Hayi nayina bishop sokugugile lo babeni. Ushanga abazukulu abawu4 ngawo nje sewumuzwa nje sewuhisha umayelo zokubuka lezi kodwa ziyamsiza umuntu omusha lo musha senza njani ziyamsiza simene ngenyawo sothanisa otatheke nama
Bantu abasha, izwakala ngathi iyahlekisa lento, kodwa ibalulekile. Make sure ukuthi impilo yakho yakhela isisekelo lesingiso. Ungayakhi impilo yakho esisekelweni sokuthayima, yakhe esisekelweni lesingKristu. Sengithandaza ngenzeka kukhona lothi mina bengiyakha esontweni, kodwa bengingakayakheli kuKristu. Kukahle kuze esontweni ngoba ila uzoshunyayelwa ngoKristu khona. Kodwa mase ufikile esontweni, fika na kuKristu. Sibala mehlo sothandaza. Sengithandaza ingcenye ukhona lothi Bishop Thandaza nami. Impilo yami ngiyakhe kabi. Ayakhelwanga esisekelweni lesingKristu. Ngaphakamisa isandla sakho sangasekudla. Thina sawubona isandla. Kodwa uNkulunkulu yena ubona inhliziyo. Siphakamise nje ungesabi umuntu ngeke akusize ngalutho. Khona ilothi mina eyami impilo ngiyakhela isisekelweni lesingKristu. Nkosi mayibusise ngane yami nawe mayibusise. Khona omunye sengiyathandaza. Uyakhele kuphi impilo yakho? Hayi sengesaba mina kuphakamisa bazawuthini? Sengize ngaqhula nasekhwayeni ungakunaki lokho. Naka ukuthi impilo yakho yakhelwe kuphi. Bonke laba abaphakamisa izandla zabo gijimani nize lapha kimi. Funa ukuthandazela egameni likaJesu. Sondelani ngithandazele egameni likaJesu. Bonke bathi impilo yami funa yakhele kuKristu.